Emagumbini amane omhlaba siyabingelela uDlamini lo osempumalanga isiyoni le umthandazi. Mbukelo khona ekhaya ungavumi ukuthi abakini esebangasekho emhlabeni bayidimoni. Ungakuvumi lokho mbukelo khona ekhaya. Ungavumi ukubiza izihlobo zakho, umndeni wakho, abazali bakho, izingane zakho ngamadimoni. Futhi nawe ulindele ukuba yidimoni ungasikudala mbukelo khona ekhaya. Abangasekho emhlabeni abasiwa amadimoni. Mbukelo khona ekhaya ake sivule iy'nhlanhla sivule into zonke zavalwa sicele emakhandleleni sicele impumelelo engikusho kuwe kuyi-one doors are open iminyango mayivuleke wena ongibukele njengamanje ngisendlini la eh eyokufutha eyokusebenza umuntu oneyinkinga eyokuphilisa umuntu njengoba nje le ndlu lembulo khona ekhaya yakhiwe la ngaphakathi isuka kuba ngile enkulu sokhona enye bangaphakathi ungena phakathi sishe sifuthe umbukelo khona ekhaya either ngena stove noma ngena amatshe umbukelo khona ekhaya ake sibe nempilo zethu ake sicele ukukhanya empilweni zethu ake ngikhuleke ngithandaze njengamanje ngiphethe amakhandlela lawu-4 la limhlophe libovu liyo liblue wena ungasho mbulo khona ukuthi ufuna kuvuleke ini empilweni yakho kodwa ayizovuleka ngomlomo kuphela nawe kusenza amen kuphela sukuma ekubantu besintu zangoma inyanga bathandazi bafundisi sukuma ufuna impilo ubuvila beke phansi uvulepha uvulepha kubeke phansi mbulo khona ekhaya ungayibambezele ungalokhu ubuyekwa ngabantu hayi eh mina ngizomukela lokhu nje enginako hey mukela wedwa angifune ukubukela nhlupheko mina ngamane ngeswele hayi ukuthi ngihlupheke usuyimukela into ebhedako umbukelo khona ekhaya usumukela umkhokha ekhaya athi umuntu hayi vele ekhaya abantu bakhona bafa ngedutshulwa yemukela vele usuyimukela into ebhedako sifuna ukuphila la sifuna iy'nhlanhla la sicela imali sicela imisebenzi ikhanye kwabafuna imisebenzi abagulako baphile bakuthatha imali ivuleke kakhulu amaphupho idlozi isithunywa uzikhandle mbukelo khona ekhaya isithunywa uyasigezela uyawugeza umzimba wakho ube clean uze ukwazi ukuxhumana nezidala zakho mbukelo khona ekhaya Nkosi yamakhosi Jehova onamandla moya longcwele moya wokuphila Nkosi yamakhosi mkhulu esabeka ngiyakhuleka Jehova namandla mongcwele mankazimulo makube kuhle emagumbini omhlaba wena Nkosi yamakhosi uyakwazi mongcwele okudingwa yithina Nkosi yamakhosi wazi ngaphakathi lethu Nkosi yamakhosi kumanje ngcwele kukhona abantu abangasebenzi bona abangadlile futhi badinga ikhundla emsebenzini badinga ukuthola amathenda badinga kuhlambuluka isithunywa sabo hlambuluka amadlozi abo bakhumbule amaphupho abo baphuphe inkosi yamakhosi bafuna kwakha imizi bafuna ukufuya bafuna ukuba nabantwana badinga umendo umshado badinga ukuganwa amabandla asemakhosi ahlukana phakathi ngibika kuwe mongcwele ngibika kuwe nkosi yaphakade nalapho mongcwele singenzi kahle khona nkosi amakhosi sicela nkosi amakhosi usikhanyisele liyasho izwi ithi naJobe wabekezela Nkosi seku-enough asidinge ukubekezela njengamanje mongcwele sidinga impumelo kuwe Nkosi amakhosi nasezidalweni zethu abangasekho emhlabeni abasike amadimoni balele baphumulile seliphelile isikhathi sabo sokuthi bangaphila emhlabeni thina Nkosi amakhosi sisekhona isikhathi singaphila emhlabeni sicela Nkosi amakhosi usenze baba sibe ngabantu abazophumela empilweni zethu egameni likaJesu egameni likaJesu kuyenzeka sukela manje amen Umkhulu abogogo khanyisani vulani izindlela kube nokukhanya ngala makhandlela ongaphethe lawo 4 nakwakhanyisa namhlanje ngikhule ngala makhandlela akhanye ngifuna kuvuleke izindlela bese kuba nokukhanya kuvuleke imali kuvuleke imisebenzi kuvuleke konke okuhle ngiyabheja lesikhala ngithi bonke abenza okubi kuyobuyela kubo zonke izibhobo abayithumelako ziyobuyela kubo ababheje ngemikhonto siyothwala phezulu kepha sisempumelelweni lapho siya khona ngiyathokoza emagumbini omhlaba mbukelo khona ekhaya udlamile umthandazo uma umdinga sempumalanga uma ufuna ukuhlola online ungahlola mbukelo khona ekhaya nge-video call ka-whatsapp ukuwe mbukelo khona ekhaya la khaya sine-standard bank sine-absa amabhenki amabili lawo engiwasebenzisako ekhathini lesiningi mbukelo khona ekhaya mazivuleke izinto mazikhanye izinto ngiyathemba futhi ngiyakholwa ukuba kuzawuvuleka Angithi abantu abeze kumina iye la ufuna ukuya khona ufisa ukuya khona kukusho ufuna ukuya kuphi inkosi ikubusise liyavuleka ikhala kini siyavuleka into zakho uyaphumela wena uba nenhlanhla imali iba khona okeke uhamba kahle udla imini.